Sinibingelele again igama ngoqiniso kwaMtshali. Sibonge ukuthi uchoose ukuthi ubuke kuthina namhlanje. La ngihleli nomama bathi umama uSkumane. Abamaziyo around la endaweni esihleli khona eMtubatuba. Bese kuba ukuthi umama uyena unkosikazi kaPresident we-African Economic Freedom njengoba sihleli behind this banner. So sifisa ukwazi nje mhlawumbe umama asithathe asibeke ukuthi njengomama wasekhaya kwi-African Economic Freedom kuphileka kanjani. Again ezinye izinto esizaziyo noma mhlambe esizizwe ubaba wala ekhaya before abe president we-African Economic Freedom ubeyilunga leParliament lapha yana eKZN under i-EFF. Same time ngaleso sikhathi umama bewudeputy mayor komunye bomasipala. So bathena ke mhlambe ngokuhamba kwesikhathi kwasekuba ukuthi bayaphuma kwi-EFF bobabili kwasungekelele iqembu. We want to know konke lokho ukuthi kwenzeka kanjani. Siyabonga ma unjani? Ngiyaphila qiniso angibingelele qiniso. Yes. Ngifisa ukulungisa elokuphuma. Yes. Qiniso alikho elokuphuma kushuthi lapha yami ngijoyine i-EFF. Ngicela ukuthi uphakame Ngijoyine i-EFF. Asizwe kahle. Yes, joyine i-EFF ngaba ilunga nje kwaze kwafika la khona engikhethwayo khona ngangena kwi-RCT. Okay. Ngathi mase ngikwi-RCT yaseMkhanyakude The original structure. Yes, original structure. Wathi mase kukhethwa ngesikhathi ukhethwa lapha mhlambe wawu-chairperson, deputy chairperson, unobhala noma additional member. Eqaleni kade ngiyi-additional member. Okay. So nkathi sekuphinda sekukhethwa-ke sekuphelile isikhathi ngase ngingena njengo-deputy chair. Oh, okay. Ngangena njengo-deputy chair. Mangena njengo-deputy chair kwabe sekufika isikhathi sokhetho. U-EFF wayenenqubo yakhe ukuthi kubanjwe amasithi ngabantu abakuma-position ama-region. Oh, okay. Suthi-ke mina njengoba nami ngangu-chair we-region ngiwu-deputy chair we-region. Okay. Ngangena kanjalo ukuthi kuze ngibe yikhansela. Ngabanja isithi. Futhi mase kuqhubekile-ke kanjalo-ke kumasipala waseMtubatuba. Yes. Okay. Umasipala waseMtuba u-chair wabamba kwi-district. Kwi-district, okay. Kwathe mase sekuqhubekile-ke kwase kuyavotwa. I-EFF yayingxoxweni namaqembu ngoba akekho umuntu wayiwine ngogeleke. Ngxoxweni namaqembu uthe mayisikile-ke engxoxweni namaqembu yayisithi-ke i-EFF ifuna umuntu ozovota nayo ube ukuthi ubanikeza nanka ama-position yayiwashilo-ke. So-ke uTubatuba-ke i-IFP yayisithi-ke izobanikeza-ke u-deputy chair, izobanikeza u-deputy mayor, isinikeze u-MPF chair. Sasingamakhansela u-4. Okay. Izosinikeza kanjalo. So kwaqhubeka-ke wase kuhamba-ke iqembu-ke laselithi-ke sethatha isinqumo sokuthi o-deputy mayor abaresign. Isinqumo sithathwa iqembu national EFF. Hayi ukuthi i-IFP yacabanga ukuthi no akaze beyi-consult. IFP. Okay. I-IFP yayingazi lutho nje. Okay. Base thatha isinqumo-ke i-EFF isithi-ke asiresign ngoba nathi sasambe singazi sokufika usho kanjalo. Sasambile nje siya elokunganeni eGoli entweni organization. Okay. Fikele kwasekuthiwa hayi niyaresigna resign manje. Okay. Ayinanga impela sabuya-ke sayibhala-ke incwadi-ke sayihambisa. Mase ngiyihambisile-ke incwadi. Okay, mhlambe ngicela ukubamba nje kancane lapho kunalesi sizoqhubeka ukuthi after resignile kwenzakaleni. But ngifisa ukuthola la we are aware ukuthi ekuresigneni kwakho nomyeni wakho wa resign. Ngabe yena wa resign eParliament nase wena wasuthi hayi ngoba deputy mayor ngiyaresigna laba bangiyaphuma hayi asambe baba. Cha. Na wathola instruction yakhe ukuthi akaresign. Okay. Yena wathiwa akaresign eParliament yena.
hayi eqembini kwathiwa Okay, resign. kuthiwa resign eParliament. eParliament. Or because bese kushintshe i-structure se-province Yes. sasibuya kuyini. Kwase yena before engene eParliament bekade unobhala weprovince. Okay. So ke ngenkathi Sesiya eGoli akasesiyo unobhala weprovince. Seyilokhu ngane seyishintshile i-structure. useyilunga nje leParliament. Okay. Sekushintshile lapho Ukuthola sekunobhala omusha. Sekuthiwa ke aka-resign-ke eParliament. Ukuze kuzongena nobhala omusha. Alright, okay. No ngiyabonga. Usuresignile-ke as u-deputy president. Kwenzakalani? U-deputy mayor. I mean deputy mayor, sorry. Yeah. Angaresigna mangiresigna ke kwaphela isikhathi ongabathumelela incwadi ngoba kwakuthiwa siyithumele kwi-province ngayithumela kwi-province nge-email base bathi ke abangabhala base ngithola incwadi eyama-charges angangabuza ukuthi wayengarisaynanga mase ngithola ama-charges ukuthi angiresaynile ngase ngiyaphendula ama-charges lawa sengiya-attach-a incwadi ukuthi cha ngaresign ngomhla ka-1. Mhlambe kancane nje incwadi ukuthi wayibhala wayithumela eprovince. Yes. I-recognize-wa ubani? Uyathola yini ukuthi bayithola incwadi ngoba sisuza ukuthi wayisend incwadi emva kwalokho uzothola ama-charges? Ukhona yini wayi-recognize noma i-email nje angithi ngangise e-office lanobhala ungubani. Okay. Wayithola base bethi abayitholanga. Ngaphinda-ke ngase ngiyabanikeza-ke again okwesibili ngase ngithi nayi kusho ukuthi ngicela ninginikeze-ke enye i-email kusho ukuthi le email le angiyisebenzisi. Banginikeza the same email ngaphinda-ke ngathumela kuyo-ke i-email le ngase ngi-attach-a-ke i-copy eshoyo ukuthi-ke ngaresigna yini. Okay. Hayi ngayihambisa-ke hayi mayisihambile-ke bese kuba-ke necala-ke. Okay. Ukuthi-ke ngathola-ke kwakuzoba ne-by-election award 4 ngase ngiyasuspend. Okay. Kwathiwa ngingabonakali ngigqoke into zeqembu ngisondele ey'ntweni zeqembu nani. Ngangisesikhungweni ngaleso sikhathi ngisuspend. Okay. Njengelokhungana ngihlezi laphaya njenge-leader ezobuka ama-party agent. Yes. Ukuthi akhona yini ngangi-check-a zonke iy'khungo zami zaka-ward kwakusewu-ward 4 kwakusewu-ward 5 ngaleso sikhathi sewu-ward 4 manje. Yeah. Ngangi-check-a zonke kwaphoqa ukuthi-ke ngihloniphe-ke isinqumo seqembu ngifonele usihlalo. Okay. Owayesekhona uNkonyane wayeseshonile-ke usihlalo wami alale ngokuthula uButhelezi. Ngase ngifonela uNkonyane ngithi Nkonyane nansi incwadi engiyitholayo ethi-ke njengamanje incwadi isuka kwi-province. Suka kwi-province. Okay. Ngena ngayo futhi yona le email ababuye bethi abayithola. Okay. Asenthi mina incwadi sengiyithola isho kanjena. Wayesethi-ke uNkonyane ayikho inkinga. Fonela nonobhala ngamtshena wathi-ke ayikho inkinga waqhubeka-ke. Kwaba-ke sekuwukucala-ke ngithi sengisuspendiwe. Yes. Kwahlala ngisuspendiwe njalo akusaqhubeki lutho. Okay. Kwahlala kwase kuthi emva kwalokho kwase kuthiwa-ke sengiya ecaleni. Hayi mangiya ecaleni ngifike-ke ngiphathe Icala elani? elokuthi angiresigna. Okay. Ngiphathe into eshoyo ukuthi-ke ngaresign nento eshoyo ukuthi-ke uma u-deputy mayor awuholi imali engangale. Okay. Ngiphathe nama-pay slip ngiphathe konke. Yeah. Hayi bese mase ngikuphathe konke-ke bese-ke mangifika laphana ecaleni bengathathi ubufakazi bengathathi lutho nje beqhubeke nje icala bese bebuye beyalimisa futhi kusho ukuthi ngikhulume nje into efanayo ukuthi cha ngaresign nani. Hayi bese ngithole sekune-charge yesibili ngenkathi umthetho eseresignile. Nakhona kunestori sakhona nje esokuthi kwabe noma ngicela ukuqoqela ngelinye ilanga. Okay. Yeah, because kodwa ngase ngine-charge yokuthi
ngiyamlekelela Oh, umthetho kwi-AEF. kwi-AEF ngoba Okay. yayisikho kwi-AEF. Oh, wena uphuma kwi-EFF isikhona vele i-EF, I mean i-AEF. Yes, Okay. bese kuba ne-charge yesibili esho njalo. Hayi cha, kuqhubeke. Mhlambe kancane ngifuna ukuyithola la. Wena i-AEF izaleka usekuyi-EFF. Izaleka ngikwi-EFF. Okay. Kodwa ngisesiyo deputy mayor. Awusesiyo deputy mayor, uyilunga lomkhandlu. Lomkhandlu, yes. Uyikhansela uyilunga futhi le-EFF. Yes, futhi Isikhona i-AEF. senginawo futhi ama-charges. Oh, okay. Ngifuna ukuyithola la. Senginawo vele ama-charges bese ebheka-ke i-charge yesibili. Bese-ke angazi noma ngathi i-EFF yahlukumeza noma ngingakubeka kanjani. Bese-ke kuqhubeka lapho kungabuyi icala, kungabuyi into esho ukuthi icala likhona noma njani. Bese kuyathuleka nje. Okay. Bese kuyathulakala kwenzeki lutho kuthulakala nje. Mase kuthulakalile-ke isikhathi nje impela. Kuthi ngelinye ilanga kwakunekhansela-ke elalingihlukumeza besilisa. Okay. Emkhandlwini sasinalo olubizwa ngoShaka. La Entubaduma. Okay. Lalingihlukumeza indlela ebangasisayini. Ikhansela leli mhlawumbe uxoxela umuntu ongazi. Le-EFF. Oh, ikhansela le-EFF. Nawe ulikhansela le-EFF. Lingihlukumeza emkhandlweni. Phambi nje kwabantu. Okay. Ngelinye ilanga nje langinqasa nje ngempama kwakunomhlangano kubangwa u-IFP no-ANC bebanga into yabameli kunommeli umbatha ezocacisa-ke ngezinto ezithile zomkhandlu. Mina-ke ngihlele emuva le angiseseve deputy mayor sengihleli nje endaweni emakhansela ngiyaphethe ifoni yami ngiyavidorizer. Okay. Wathi mase bephuma u-ANC wathatha isinqumo sokuthi useyaphuma uyawushiya umhlangano. Wase sebephuma u-ANC ngisengiphethe ifoni yami ngiyavidorizer. Waphuma u-ANC walandela naye elandela u-ANC. Okay. Wafika lapho ngasemnyango ngangihlezi ngasemnyango wafike wahlutha ifoni yami wayilahla phansi wanginqasa ngempama. Hayi nami ngangayicosha ifoni phansi ngasukuma nami ngazama ukumbamba. Hayi wonke umuntu nje endlini ngambamba. Okay. Lavulwa icala-ke. Okay, bengifuna ukuzwa lapho ukuthi sinekhansela le-EFF elashaya umuntu wesifazane kwi-Chambers. Yes. Lelo khansela liyaqhubeka lesebenza. Liyasebenza. Umkhandlu walivula icala noma lavulwa wena noma lavulwa yi-EFF? Umkhandlu awulivulanga icala. Icala lavulwa yimi. Ngalivula e-police station, ngalivula nakhona emkhandlwini ngambhalela uSpeaker. Ngamtshela ukuthi kwenzeke kanje and futhi naye wayebona ekhona. Yeah. Afakaza amakhansela ukuthi impela sisibonile isenzo kodwa sikho isinqumo abamthathela sona. Kuyiqembu akulona i-EFF ba-aware yini ngalokho? Khona yini okwenzeka? Ngafonela ukomisa uHlengi Mabulelo. Okay. Njengomuntu ophethe i-GBV. Okay. Ngafonela yena ngamtshela ukuthi kunento kanje wasethi angibhale i-concern yami in writing ngiyithumela. Ngakwenza konke lokho. Yes. Ngakubhala ngakuthumela nakwi-province ngakwenza konke nje ngakuthumela. Okay. Kodwa ngenxa yalento yamakhempo akaze kwenzeke lutho. Okay. Akukho kwenzeka. Wabe sekuyaqhubeka-ke. Are you telling me ukuthi i-EFF yayinamakhempu noma inamakhempu noma kwenzakalani and uma umuntu ekuyi-camp yakho abenzi lutho ngalokho? Ngaqinisekisa lokho ngoba ukhansela uShangasi ngenxa yokuthi waye supportwa i-camp. Oh, okay. Ingakho engakwazanga ukuthi a-charge. Kuningi-ke ayekwenza okukhona okubufakazi okukhona emaphoyiseni. Okay. Okwakungihlukumeza nje kwakukuningi kodwa-ke okay. All right. Mhlawumbe asigoqe nje ma. Sesitholile ukuthi uyachaza ukuthi uphume kwi-EFF ngenxa yokuthi uhlukumezekile.
nakho kuhlukumezeka uyachaza resign as a deputy mayor, wathola amacala, emva kwalokho waba semkhandlweni, washawa, abulalela ifoni, wabulawela ifoni. Okay, angifuni ukuthi ngithini, but siyakuthola umama ukuthi from her side ukuthi yini lena athi ke iyamhlukumeza kwa EFF. Ingabe yizo ke zonke indlezi zathu ezenza ukuthi ke phuma ke ku EFF, waphuma noma wa resign, wenza njani? Angiphumanga qiniso, ngahlala nje nokuhlukumezeka kwami. Okay. Kwafika isikhathi la khona abangixoshanga futhi ngabona sengikhishwe emkhandlweni. Ngaleso mangibuza uthi kwenzakaleni, wakhishwa as ikhansela, ngakhishwa ukhishwa EFF, ngakhishwa umanager. Ngoba umanager unamandla phela ukukhipha ikhansela, ngakhishwa umanager womkhandlu uyithathaphi i-directive noma uyithathaphi incwadi? Wathi uthola incwadi? Wathi uthola incwadi. Uyayazi leyo ncwadi? Bangitshengisa nami ngabe sengiyayithola. Okay. Ngase ngiyayithola nami incwadi esho ukuthi cha sengikhishiwe njengelokhungana kwa njengekhansela, nga-replacewa kwafaka ukhansela uDadu. Okay. So ke akunalutho ke lokho. Ngabe sengithola ke incwadi ke eshoyo ukuthi ke ukukhishwa kwami still noma sengasesilona ikhansela nobulunga ngiphocelwe futhi. Okay. Incwadi yayisho njani? Ngixoshiwe, angivumelekile nje noma ngabe kuthiwa ke angisesile ikhansela, angivumelekile nje entweni ze-EFF. Ukuthi baxoshwa ke. So ke mase ngixoshiwe ke bengingasenalo ke iqembu. Ngase ngithi hayi kulungile ke angingene eqembini le-AEF. Ngoba bese likhona ngase ngijoyina ke iqembu le-AEF. No, thank you. Ngicabanga ukuthi si-clear kakhulu kulokho osichazela khona. Mhlambe very shortly nje usungaphakathi kwi-AEF, unomyeni wakho kuyona i-AEF. Ekuqaleni kwayo noma usukhona uyayibona yini inqubekela phambili? Ngabe ubona ingcono kune-EFF? Kunamaqembu amanye amaningi akhona. Ingenxa ukuthi kunomyeni wakho la wavela wangena khona noma bekuyilona qembu mhlawumbe ubonayo ukuthi ilona engaqhubeza phambili because maningi amaqembu akhona. Nawe noFloyd baqhamuka namaqembu amasha. Why AEF? Bengakabikho ke uFloyd nalo alikabikho ngesithi iqembu likaFloyd ngoba ika-register na-register. Singathi nje akasesiyo uMK ngoba naye uFloyd. But uthi yena uMK angazi ke ephuma ke kwi-EFF bese sivele thina siqoshiwe uphakathi naye uye wayethetha amacala naye uyalwazi udaba. Lwakho. Yebo uyalwazi udaba lwakho. Okay. So ke bese ngiphuma ke ku-AEF anginayo into engiseva kuyo. Ngiyi-ground force. Okay. Ngiyaseva njenge-ground force. Okay. Ngiya-enjoya ke ukuseva kanjena ukuthi ngibe i-ground force ngoba amanye mhlawumbe umbuzo wakho ukuthi wayengawazanga ukushuza amanye amaqembu. Cha, ngangeke ngisalishuze elinye. Mina ngangikade ngishuze EFF yangixosha. Okay. Maye singixoshile-ke ngase ngishuza ke i-AEF. Okay. Ngoba nayo-ke i-EFF yona eyerekruthela i-AEF ngoba babethi sengiyiyo ngingakabi yiyo. I-charge yami yesibili bethi sengiyiyo. Kodwa mina ngithola ama-charge ngingakabikho i-AEF. Ngithola u-charge. Kwase kuba khona i-AEF ngase ngithola u-charge wesibili. So ngabe sengibona ukuthi ayi angithathe iqembu le-AEF. AEF ke ngiyithandela entweni eyodwa. Noma ingakabi iqembu elidumile, iqembu elikhona. Kodwa iyamazi umuntu wesifazane. Lokho qiniso ungakubuza kwabanye abantu besifazane abakhona abayijoyinile. Umuntu wesifazane yahlonishwa. Akusizi ukuthi nithi amanye amaqembu athi ahlonipha umuntu wesifazane kodwa ubona umuntu wesifazane ehlukunyezwa ngendlela ehlasimsa umzimba.
So ke siyabantu besifazane mina nje ngiyaqokela ukuthi ngihlale phandle kunokuthi ngihlale endlini enobukhazikhazi engizohlukumezeka kukho. So i-EFF yangihlukumeza kakhulu ekubeni i-EFF ngayisebenzela ngamandla ami onke. Ngifuna ukuveza lokhu ukuthi iqiniso yabo i-EFF yabo uma uretire uthathe yonke imali yakho yokuretire ukhandile usuke ungayitsheli ukuthi ngelinye ilanga uphuma kuleyo ndlu leyo usuke uyitshela ukuthi sekuyindlu yakho yangunaphakade. So i-EFF sathatha wonke ama-resource ethu sakhanda i-EFF because i-EFF wonke umuntu osemkhanya kude yakwazi ukuthi yayingekho yayikhona ngoba irejistiwe from 2013 ikhona kodwa abantu bengayazi futhi bengayithembi kunezathu abayishoyo kodwa ngenxa yokuthi bayasazi sizakhamuzi sabatshela ukuthi ayikho lonto leyo i-EFF ikhona nathi sizobe sikhona lokho enizobe nikusho ningakuthandi sizozama ukuthi siku-address. So umphakathi uyasithemba siyosomabhizinisi endaweni siyahlonishwa senza kahle in fact. So abantu-ke bayivotela i-EFF ngokuthi siyabatshela ukuthi cha konke lokho enikhala ngakho sizomelana nakho. No siyabonga kakhulu elokugcina nje sisibaleka lokuthi mama usuku i-AEF uyasho ukuthi abantu banethemba kwi-EFF ngabe usho njalo namanje ukuthi abanethembe kulokho ngifuna ukukusho qiniso abantu bakwazi ukuthi angisesiyona EFF ngabatshela kwapho ukuthi ngibatshele okunye kwakho kwakwenzeka bekubona bezulana nami okwathi uma ngabe sengibatshela futhi ukuthi cha nasi isinqumo esithathwe i-organization ukuthi ingixoshile so sengizobheka ukuthi ke ngishoda ngaphi base beyasho ukuthi hayi kulungile ma usushona usitshela ngase ngiyabatshela ukuthi hayi sengikhethile sengi-AEF automatically ke kwenzeka kanjalo ke. No asibonge nesikhathi sakho kade ngikufuna ukuthi abantu ngebeze because izinto zoyishilo nje no asibonge kakhulu so uzosithola kwi next episode kuzobe nabanye ukuthi sikwazi ukucacisa izinto abantu abasibuza ngazo. Qhubeka ke usibuze lapha ku TikTok khona nalapha ku YouTube sikhona na ku Facebook sikhona. Ama comments wenu abaluleke kakhulu. Follow us for izinto eziningi. Asibonge. Siyabonga kakhulu qiniso.